Hello, this is Zulu Studio TV. Ngwile guys, igama lami ngulungile, ngiyangazi angihambi ngedwa ke namhlanje. Ngiphethe osisi bami abahle bakhona la uLundi. Nyamazi kuMiss uLundi 2019. Igama lakhe ke Lusanda Zulu. Hamba nemanager yakhe uAlwande Zulu. Ngiyanamukela guys. Yeah guys, so ngiphathele nje ibeauty namhlanje ngiyazi nje modeling, you know. Those sexy things and all, but phela hayi ngaleyo ndlela sexy nje yabo elegance sisho kanjalo. Ngiyathanda ukunamela guys. Ngicela nje ngikhulume nawe uMiss. Uzizwa kanjani nje uzuna le title ukuthi uMiss 2019? Ekuqaleni ngize ngiwina, I couldn't believe myself ukuthi okay yimi ngithatha lesi sikhundla umanzi. Kodwa ke when time went on I understand ukuthi yeah the crown is mine. Now sekumele ngikwamukele lokho and I have to do something to show the community ukuthi uMiss uLundi. Hayi ukuthi nje uMiss uLundi kodwa that I have to do something nami as uMiss uLundi. So since kunezinto kumele uzenze as uMiss uLundi. Yes. Mhlawumbe izinto usuzenzile mhlawumbe khona kumele silindele usazokwenza. Yeah, khona doing my beauty pageant now, young modela, they titled Mr. and Miss Outstanding. Yeah, leyo ke engiyiphushayo manje ezobenza on the 21st of March, but we have not yet confirmed it. Yeah, we still have to go from the mayor due to the coronavirus stuff. Yeah. So ngathi ufuna nawe ukuthi kube khona umuntu olandela ama steps akho njengoba wenza le pageant le. Yeah, khona sebakhona vela bathi I'm their role model kodwa ngifila ngathi ngisayingane kakhulu ukuthi ngibe role model. You're not too young to be something. Yeah. Anyway, ngicela ukubuza ke question ukuthi since when usuyi role model uncane kangaka wena ubani role model yakho? My role model is my mom. Yeah, the reason why it's because yonke into engiyenza ngibona ngathi like I'm walking on her footsteps. Yabo konke la kahamba khona nami ngihamba khona. Why model? Yeah. Okay, ake singene kumanager ke. Manager nje njengomanager nje sawubona umsebenzi muhle, uyancomeka naku Miss hlezi naye umsebenzi yakho, right? So ngathi iziphi izinto oyayimfundise zona njengoMiss ukuthi abe right lapha phambi kwamehla abantu. Hlezi ngimtshela ukuthi njengoba imodla nje kumele ukuthi simayise izinto zakhe ezenze ihlonipheke ukuze wonke umuntu mayimbona abe nakho ukuthi yazi ukuthini Miss umuntu wangempela. Mayihamba ukuthi usibanibani sezohamba ikhuluma ngaye izinto ezibad ngaye. Iprofile yakho kumele ihlezi nje page lakho on Facebook kumele ihlezi li right. Yonke into yakho oyipostayo mayibe abantu bebe motivated. Each and everything that you update abantu bebe influenced ngawe. Ngashiwayo Miss uLundi ubona lenza 1 2 3 and hlezi njalo ukuthi there's something you have to learn in this world. Hayi ukuthi wonke umuntu uzokuthanda uzoba nazo izitha ngaso sonke isikhathi la uhamba khona kumele ugade ukuthi ungiyathela noba uhleka noba because khona abantu abazofika empilweni yakho just because bafuna uzodisturb impilo yakho abantu bafika ngendlela ehlukahlukene empilweni yakho so I always tell her that. Kaze ngavele nje akaze kandlela thizeni ngathi nje ngizomtshotshela. I'm sure khona ngifundisa khona la yabo. Ngiyajabula ukuthi khona nje umuntu nje omncane ngalendlela yabo okwazi ukufundisa umuntu omncane, you know, bazwane. But for sure ngiyaxabana somehow. Kodwa ke ngiyabona ukuthi yakwazi ukulungisa ingqabane zenu. Ikuphi nje mhlawumbe enikeni ixabaneni mhlawumbe ongasakwenzi kahle zoMiss. Kodwa phela angisho ukuthi ama viewers awaqhile kulokho. For sure kukhona akungakuthandi okwenziwa uMiss mhlawumbe nje ungatshela nje. Hayi unenkani uMiss. Njengothi umphoshe ngaso sonke isikhathi wayekelela wena konke goes down. So kuyangiphusha ukuthi ngaso sonke isikhathi ngihlezi mina ngi-up to date ngi-inform about everything because uma mina ngingamlandeli ngemuva yonke into izoma. Well, that's your job as ngijabulele kodwa phela nawe Miss Musubane. Musubane kani anyway Miss ke awusitsheleke since uzokwenza this pageant that you're doing. You know expected ama models wakho nje just nothing the whole event you into engi-expecting ukuthi bantu beze ngobuningi babo bezo support because nami ngisaqala ngumuntu osamncane nami
like ofuna uphusha abanye abantu abathanda umodeli. Yeah, that's why ngifuna ukuthi kube khona abantu abamodels nabo laba bazowina. Kukhona nami engizobafundisa khona nami ezukuMiss Ulwini. Yeah, so sonke siyafundisana nabo bayafika ngiyafundisa nabo ukuthi khona bafuna ukungifundisa khona nami ngizobafundisa. So as uMiss Ulwini ngathi mhlawumbe ufuna ukuyibona as uMiss South Africa in future, you know? Yeah, ngiyathanda ngakujabulela futhi lokho and ngizozama ngayo yonke indlela ukuthi ngifinyelele kulesi sikhundla engifuna ukuthi ngibe kusona. So uMiss Ulwini njengamanje ubona nje in 5 years to come. Miss South Africa, of course. Yeah, guys, ngicela umsaphothi uMiss Ulwini njengoba esho ukuthi ufuna ukufika kulesi stage ngesana sokuba uMiss South Africa. Nama models lawa azoba khona for sure azomlandela kuma steps wakhe nawo ugcine efikile kulesi stage sokuba uMiss South Africa. Model lo ngathi kuthiwani kumele ube ne public speaking njengamanje nje ngicela nje ube challenge cela ukhulume nje ukubaleka kwabantu besifazane ubuke nje lapha kwi-camera then unikeze ama-viewers akho leyanto leyana osukubanika yona laphana ama-model ukhulume nje ngabantu besifazane. Okay. Uma umuntu wesifazane uyazazi ukuthi ufunani empilweni. Before uzoba umuntu wesifazane nje kumele uzazi ukuthi ufunani empilweni. Ukhetha abangani abanjani. Labo bangani obakhethayo bazokholela endleleni ezinhle noma ezimbi. So umuntu wesifazane kumele uyithande uyihloniphe uma usemphakathini. Hayi ukuthi umenze izinto nje uzenze ebudlanga. Kakhulukazi futhi uma uzoba i-modeler, a female modeler, kumele uzazi ukuthi ufunani empilweni and lalela abantu lento abakutshela yona. Always follow into abakutshela yona because iyona ezokufikisa empumelelweni. Ilokho nje engakusho nokuthi iphathe kahle niyithande ezabantu besifazane. Ngithanda ngikubalekile nje ukuthanda as umuntu wesifazane guys. Sithi nje uyimodeler. Sikhuluma ngokuyithanda. Iziphi izinto nje wena ozenzayo nje ukuthi ube muhle uthandeke phela nasebantwini. It's to do good me. Do good. Yeah. Or in terms of mhlawumbe umzimba phela siyasizokuthiwa kume kahle mhlawumbe No. Ube fresh. No. Akuyi ngakuthi ufresh ume kahle or what. Wena decide wena ngomzimba wakho ukuthi ugqokani. Uma ukuthi ugqoka uyintombazane ugqoka into owaziyo na ukuthi ngeke izikufanele emzimbeni wakho. No. Kumele wena uzazi ukuthi ngifanele impahla ezikanje nezikanje. So kuya ngawe ukuthi ugqokani. Kumele uzazi futhi ukuthi umuntu ugqoka ini. Uyihlonipha hayi ukuthi uvela ugqoke noma kanjani. So kahle nje ukuba umuntu wesifazane, it's not what you wear, uzama ukusho njalo, but it's what's inside you. Yeah. Definitely guys, nizwele abantu besifazane ngicela ukuthi niyithande. Nginikeza nje i-chance nje umanager naye advise abanye umanager outside ukuthi ume kanjani umuntu ukuze abe nje kule level. Guys, i-communication ave ibalekile nokuthi nikhulume noba u2 nomuntu osebenzisana nawe umtshela ukuthi yazi ukuthini u1 no2 uyabheda ngathi usuphuma emgceni awuzama ukubuyela ukuthi ngixabane nithethisane lokho ngeke kuze kufike sendawo instead of lokho ngizobambela nama-grudges emva kwalokho into enihlanganisile ivele iphele. So communication guys ibalekile nokuthi nivumelane ukuthi usibanibani eze neview yakhe nami ngize neview yami, then we're coming together to suggest ukuthi yiphi final decision esithathayo so2 as a manager nama ngikwazi ukuthi ngithathe i-decision ngiyedwa. At the same time ngiyamdinga umuntu oseceleni ozokwazi usekuse yazini iyabheda lento yenza ebenganjani uma ngathiwa senze u1 no2 no3 uzoqhubekele phambili because akusiza ukuthi noma ngathiwa you have powers, you have money, lokho ngeke kuze kukusize uma unganayo communication, uma ungakwazi ukucommunicate nomunye umuntu ngeke uzokwazi ukuphumelela. So we say communication is the skill ukuthi ube yi-manager guys. Nizweleke nje ushayile eqokeni. Uzoshayile eqokeni. Siyabonga kakhulu guys ukuthi nize. I feel honored nami ukuthi ngihlezi nje noMiss. Somehow ngizizwa ngimuhle, ngizizwa nje nami ngiwuMiss nje lapha. Yeah, thank you so much guys. Siwabonile ama-skills okuba yi-manager and now ngiyabona umsebenzi omuhle owenziwa usisi wami omncane ngalana ewenza usisi wakhe omncane ngalana ukuthi yabona ashine abe a beautiful young woman or ngathi
honor that thing sisho njalo umuntu passionate ongenawo amahloni nomzimba wakhe as a modeler. Thank you so much for watching. This is Zulu Studio TV. Let's follow lapho on our social media handles. Sikhona nje ulungile nayo khona. Sazongiphathela beautiful things. And another thing, guys, people are confused at registration fee. Nendaba yokungena igate. I-registration fee 10 years to 15 years is 100 rand, and 16 years to 21 years it's 150. Then if ufuna ukuparticipate uzobuka ama-models ey'koleni ama-tag bezoba 10 rand, and then at the gates bezoba 20 rand due to i-coronavirus nokuthi iy'kole ziyavalwa yonke loo nto leyo. So amathikithi guys asizotholakala egatini ngo-20 rand wonke umuntu. And another thing, sino 80% ukuthi i-event iyenzeke, sino 20% ukuthi i-event ingenzeki due to coronavirus guys, because we talked to me namhlanje and wathi le ndaba le akafanelazwa isazofanelazwa, so usazohlangana i-district kube ne-meeting nayo. So once it is confirmed sizontshela guys ukuthi the event is still continuing or not, but ma ukuthi i-event izokwenziwa ngolunye usuku, izoba mhla ka-25 April khona e-district. Community so thank you so much for watching, guys. Nami I hope uzoba khona laphana. If you are a modeler nawe lapha ekhaya nje ngithanda ukuthi nje nawe ube khona, nami ngiyayithanda lezi zinto zomodeling. Yeah guys, ngicela nibe khona. Ngiyabonga kakhulu.